Lisephezulu kakhulu igebe elikhona phakathi kwabafundi abangaboni abasezingeni lemfundo eyisisekelo kanye nalabo abasezikhungweni zemfundo ephakeme. Iningi labo lifika emanyuvesi lingenalo ngisho ikhono lokuziphekela nokwenza ukuthi-ke lingakwazi ukuzimela kulezi khungo. Inyuvesi yase-Free State ifuna ukwazi ukuthi ingabe umnyango wemfundo eyisisekelo ubafundisa kanjani laba bafundi ukuphilisana kanye nabanye. Le nyuvesi isisungule izinhlelo ezizosiza laba bafundi ukuthi bekwazi ukuzimela empilweni. Are we saying that it is because teachers are not equipped with sign language that they cannot teach the learners English? Are we saying that? And then the question is, now that South African Sign Language is becoming an official language, are we ready? Iphini likathishanhloko waseBartimaeus Special School naye ongaboni emehlweni ukholwa ukuthi kukhona umnyango wezemfundo ongakwenza. To a large extent, I would say we have improved as the country, given the experience of the teachers and the staff members who are teaching these learners the training. Umnyango wemfundo eyisisekelo uthi kusasilele emuva ukubandakanyeka kwalaba bafundi ezintweni eziningi. Abantwana abangaboniyo bayacula and abaninzi banamazwi amahle kakhulu. Ke ngoku kunyanzelekile ukuthi siyi-system singathi kunee-choir competitions zabantwana be-special school, kunee-choir competitions zabantwana be-mainstream school. Isifundazwe iFree State sinezikole zabafundi abanezidingo ezikhethekile ezingama-55 ezinabafundi abangaphezu kuka-6500 bese ke siba nothisha abangama-450.